Sanibona, phinde nibingelele nje futhi namhlanje ngale thuba ngalo mzuzu ngaleli hora. Sibonga umkhulu othandekayo, obabazekayo, oyingcwele, owesabekayo, ongabonwayo, ofanelekile ukubonga, ubatshazo, udumo nenkazimulo ngaso sonke isikhathi. Esemngcweleni, esekhaya ezulwini, uyasithanda yazi bantu bakaNkulunkulu. Uyasithanda futhi uthando lakhe alichazeki ngendlela esimanga. Emhlabeni yazi thina sike sibona ngazuthi izinto ziyashesha noma izinto ziyaphuza ukwenzeka, kanti yazi sisaphila isikhathi esincane. That is why even iy'ngelosi zimangala zithi Nkosi uNkulunkulu kanti umkhulu kangakanani. Umuntu ngokona kakhulu ngesikhathi esincane kodwa uNkulunkulu uyamthethelela. Yazi ukuthi kudala babephila isikhathi eside, imagine 900 years. But lapha emhlabeni ukubona engazuthi unyaka waze wamkhulu, waze wamude, kanti into engekho. That is why kuze kufika i-influence noma kuze kufika ispirit sokuthi u-give up, sokuthi u-doubt, sokuthi ulahle konke ngenxa yokuthi wena ukubona engazuthi umhlaba waze wamkhulu, waze wasabeka, waze wasinda. Kanti bantu kaNkulunkulu siphiwe amandla okunqoba ngayo sithandayo. Siphiwe amandla okunqoba. So uNkulunkulu umbuzo nje ade ubuza nje kakhulu efisa ukuthi ufinyelele kithi ukuthi uya-understand yini ukuthi la mandla onawo okwenzani? Uya-understand yini ukuthi lento onikezwe yona eyani yokwenzani? Uya-understand yini ukuthi njengoba kuthenga igrosa la ekhaya eyokuthi kube njani? Uya-understand yini njengoba kuthenga i-TV ukuthi eyani? Njengoba kuthengela umbhede ukuthi owani? Njengoba kuthengela zonke izinto, uya-understand yini ukuthi okwani okokwenzani? Yabo uma ungaka-understand ukuthi into oyinikezwe yokwenzani, ngiyakutshela insizwa uzoyisebenzisa wrong noma ngeke uzuyisebenzise noma izosheshe ife, kuzokwenzeka into e-wrong ngayo. But if u-understand ukuthi hayibo ngibekele for a certain purpose la, uzokwazi ukuthi uzisize. Ukasho njalo nje ubaba ukuthi in as much as ungazwana nabantu nihleke, but kumele ukhumbule ukuthi ngizeleni lana, ngizokwenzani lana. Fana nasemsebenzini ngisho ukuthi uyazwana nomlungu wakho nize nixoxe indaba zenu, axoxe ngomyeni wakhe, axoxele ngonkosikazi wakhe, niyazwana nebhosi yakho, niyazwana nemanager yakho, niyaxoxa mhlawumbe uzwana nothisha, ungakhohlwa i-level yakho, ungakhohlwa indawo yakho, i-position yakho, ungakhohlwa ukuthi esikoleni uzele ukuzofunda kumele uphase, ungakhohlwa ukuthi lapha emsebenzini nizele ukuzosebenza, ningathi nilibele iy'ndaba zenu ngesikhathi selunch bese nize nidlulwe isikhathi bese nenza wrong ngiqamba amanga. Ungakhohlwa ukuthi uzeleni enkonzweni. Yes, niyaxoxa nabazalwane, awu Nkosi yami sekuyilunch sekumnandi sekunje, but ungakhohlwa ukuthi sisenkonzweni lana nize nikhulume izinto eziwukwangala. Ungakhohlwa ukuthi size uNkulunkulu la, sikwi-presence kaNkulunkulu, sesenza umathanda njengamanje. Sesilanda kwasezweni sizokufaka la ebandleni, solanda kwasezweni sizokufaka la, sizongcolisa kunokuthi singcolise indawo kaNkulunkulu, especially usuku leSabatha abantu baNkulunkulu, usuku olungcwele olufanele ubungcwele kuphela. Hayi akukho lutho olufanelekile ngeSabatha ngaphandle kobungcwele, ukuhlala ebukhweni baNkulunkulu, ukuzondla ngezwi lakhe, ukuthobeka, ukuphumula ngendlela uNkulunkulu aphumula ngayo. Masifundeni bantu baNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wenza kanjani. uKristu wafika futhi azositshengisa ukuthi kumele sifunde kakhulu kuyena. That is why ethi lingisani uKristu. Anifuni ukuthandeka enkosini? Anifuni ukuthi nani inkosini inabele konke? So kufana noma uzoba mhlawumbe nibaningi ekhaya kini, khona umbonayo ukuthi uyathandwa ke lo. Uzibuza ukuthi yini la yenza ukuthi athande? Yini la yenza ukuthi anakwe? Yini le enhla yenzayo mase uyayizama nawe? Bese uyayibuka nawe, kopela okuhle njalo ngaso sonke isikhathi. Ukuthi yandile ihabit ukuthi njalo lapha emhlabeni ukukotshela izinto ezibhedayo, ukotshela izinto ezi-wrong kuphela. But izinto ezinhle ayikotshela uvela ubuka ukuthi uyambona lo sisophasa kahle esikoleni ukuthi awufuni kodwa ukopela kuyena. Kunalokho uzokopela kulaba wrong abazokwenza ukuthi ufail more and more and more. Asikopeleni bantu baNkulunkulu kuKristu ngoba wafika wamkhazimulisa uNkulunkulu, wayenza intando yakhe esezweni esenyameni njengami nawe. Empilweni impilo ihambe ifikise kwi-turning point, ikufikise kwi-position lapho khona uNkulunkulu efuna ukukubona ukuthi umthanda ngempela yini, efuna ukukubona ukuthi umthemba ngempela yini, efuna ukukubona ukuthi ngeke umshiye ngempela yini njengoba uthembisile. Because everything oyikhuluma ngendebe zakho ihlala njalo ibuye, because imimoya ayikhohlwa, ayilibala, uvela uthembise nje sinoma kanjani. Kufana nezingane, uyithembisile ukuthi uzoyithengela iDanono, iyakuwazi lokho, izokukhumbula futhi, izokukhumbuza futhi. Hayibo ma uthe uzongiphathela iDanono, hayibo baba uthe uzongenzela ukuthi, hayibo kuwukuthi nokuthi, because iyazi, iyakhumbula. So bantu baNkulunkulu ngaso sonke isikhathi as-understand ukuthi amandla esinawo okwenzani. Njengoba udlela ukuthi wenzeni lapha emhlabeni.
Njengoba uphilela ukwenzeni, everything ine-purpose. Washintshela umfundisi manje ukuthi impilo ine-purpose, une-purpose wena. Unesizathu sokuthi uzalwe, unesizathu sokuthi uphile, unesizathu. Yabo njengoba ulapha emsebenzini uzela isizathu, uzela ukuzosebenza, zibuza each and every day, kumele ukuthi uyikhumbuze ukuthi hayi bo ngizokwenzani lana. Nathi lapha emhlabeni masiphila abantu baNkulunkulu, umsebenzi wethu sonke ukuthi usuku nosuku uyikhumbuza ukuthi ngizela ukuzokwenza intando kaNkulunkulu. Ebese uyayibuza ukuthi Nkosi ngingayenza kanjani namhlanje? Nkosi ngingakhathimulisa kanjani namhlanje? Nkosi ngingakwenzelani namhlanje? Because ngihlalela ukuthi ngenze intando yakho. Ngicela ungithume Baba. Ngiyathumeka. Ngangithanda kakhulu nje ngisakhula lo culo. And it's oh Baba ufuna zongithuma. We Baba. Awungithume ngiyathumeka. We Baba thuma. Kula magumba mane. We Baba. And enye into uNkulunkulu usithembe ngokukhulu bantu baNkulunkulu, isoul yakhe. Usibeke lapha emhlabeni esithemba ngomphefumulo wakhe. Ukuthi uyazi ukuthi mangabe ukuthina sizokwazi ukuthi sisebenze simkhazimulise. Imagine ukunespirit sikaNkulunkulu, unomoya kaNkulunkulu kodwa ungawusebenzisi. Because ngomoya kaNkulunkulu ngespirit sakhe sikwazi ukuthi silungisise endleleni. It's like uNkulunkulu sithumile. Let's say uzothuma umntwana uhlala eThekwini uzomthuma eGoli. Akakwazi eGoli, akaze akubone. But uma umthuma uzomnikeza imali yokugibela. Number 2 umnikeze direction imap. Number 3 bese umnikeza ucingo lokuthi ukwazi ukuthi nixhumane mengabe eduka. Ngokumthuma kwakho uyamthemba ukuthi ngale mali umnikeza yona uzoyisebenzisa kahle. Uyamthemba ukuthi ngemap uzokwazi ukuthi afune direction azathole. Ngiyamthemba ukuthi nangale phone uzokwazi ukuthi mase senkingeni abuyele kuwena. Let's say uzofika ke eGoli imali avele isebenzise wrong. Afika imap angayinaki. Bese ke nefoni le ayilahle. Noma ifoni enze bathanda ngayo. Wena wabona ama-home affairs, amafoni ukuthi kufonele noma kusizwa abantu kodwa beyifonela bezenzela into zabo, ama-Wi-Fi ukuthi kwenza izinto zomsebenzi kodwa ama-Wi-Fi asebenzela bona, aprintela bona into zabo. Kuningi abantu baNkulunkulu sekuhleze kusetshenziswa lokho. So we understand yini ukuthi amandla onawo awokwenzani. So uNkulunkulu ngokusithemba kwemphefumulo yakhe usibekile lapha emhlabeni. Number 1 wasinikeza imali okuyisikhathi. Because time is money. Yabo ngalesikhathi onaso usaphila usabona imali yakho leyo edinga ukuthi ukwazi ukuthi uthengisise iqiniso, ungathengisi ingalo. So ngalesikhathi onaso funa iqiniso kaNkulunkulu, mfuna uJehova esandokuthola, umbize seseduzane, lifuna iqiniso. Selatholakala ku-YouTube, latholakala Facebook, Instagram, ku-TikTok, selitholakala yonke indawo. Liyafuna iqiniso ulithole ulifumane, nanti lalikhona lisezweni kaNkulunkulu. Uxolo. Liyatholakala iqiniso likaNkulunkulu. Liyatholakala ngokufunda incwadi yakhe engcwele. Liyatholakala ngokwazana noNkulunkulu. Liyatholakala. So imali yakhe isikhathi sakho ukuthi ulifune iqiniso, kodwa kulala kuwena ukuthi uyasichitha yini noma uyasebenzisa. Ngoba nemali ngisho umuntu esebenza, ngisho umtshelile ukuthi yabo nje masuholile bothenga ukuthi nokuthi uthi uyamsiza njengomzali. Kulala kuyena ukuthi masetholile ama-1000 akho uyayispend, uyayiphuza, uyenza njani. Kukona konke abantu baNkulunkulu. Aphinde uNkulunkulu akunikeze imap. Nansi imap. Ayikho enye direction ngaphandle kwale. Ayikho enye direction ngaphandle kwaKristu. Njalo encwadini kaJohn 14 ethi uNkulunkulu ngindlela neqiniso nokuphila, akekho oza kubaba ngaphandle kwami. So ayikho enye direction. Ayikho enye direction. Xolo kakhulu. Ayikho enye direction bantu baNkulunkulu ngoba unikezwe isikhathi, wanikezwa imap izwi kaNkulunkulu, iBhayibheli. Liyafunda ngoba uJohn 14:6 uthi mina ngindlela neqiniso nokuphila. So ayikho enye direction ngaphandle kwale, ngaphandle kwaKristu. Ebese number 3 unikezwe ifoni. Ifoni yini? Ukukhuleka. Because indlela esixhumana ngayo noNkulunkulu. Angithi uyakwazi ukuthi uxhumane nabanye abantu through ifoni, through WhatsApp, Facebook or noma ngayiphi indlela. So uyakwazi ukuthi uxhumane noNkulunkulu through umkhuleko. That's the direction. So mase sikhuleki lapho sesikhomanda sesibiza uNkulunkulu uthi Nkosi, sengidukile manje, sengifike emhlabeni, nazi inkinga, nazi ngishaya, bese uyakhuleka.
Ukhona umuntu ongathi esenkingeni afuna ukuthi akhale kuphela ngosizo bese ngasalamukeli futhi ukuthi njengoba ngidukile ngilahlekile iyiphi indlela engenza ngayo. Cha, so yindaba uthi mawukhuleka uNkulunkulu ucela usizo ebese ushiya kanjalo ungabe usalindele ukuthi uNkulunkulu uzoresponda kuwena akhulume nawe bese akutshela ukuthi enza u-1 no-2 no-3. Omunye uthola ukuthi usiyasizwa-ke manje angalifuni lelo sizo lolo. Athi umuntu ngiyagula yazi ngiphethwe isisu, umtshele ukuthi khuleka bamba isisu sakho usikhulekele. Athi hayi bengitshela ukuthi uzokunikeza into ukuthi. Athi ngiphethwe ikhanda mawuthi nje ayiphuza amanzi nje kuphela. Athi bengitshela uzokunikeza i-grandpa. Kuningi abantu baNkulunkulu abantu siba-expect izinto ngendlela abathanda ngayo nabafisa ngayo nabalangazela ngayo, hhayi ngale ndlela uNkulunkulu akhomanda ngayo. Bangikhumbuza ubaba uNahamani enochoko. Wathi uNkulunkulu hamba uzihlambulule eJordani ka7. Wenza njani yena? Wathi hawu eJordani ngoba ungekho mhlawumbe omunye umfula ongconywana kuneJordani sengamane ngiyihlambulule khona? Hhayi ngeke. Walibeleshela le nale nale kwaphoqa ukuthi ngempela akukho omunye uNkulunkulu abusise ngaphandle komfula eJordani. Kuzona zonke izinto abantu baNkulunkulu ngaso sonke isikhathi masifuneni ubuso baNkulunkulu, masifuneni umbuso wezulu, masihambe ngokulunga nangobungcwele nangokuphilela inkosi ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu usithembile ngemiphefumulo yethu njengoba esibeke la. Masikwazi esikuzele lapha emhlabeni, masi-understand ukuthi amandla esinawo okwenzani. Understand ukuthi njengoba usakwazi ukuhamba ukuthi uhambe uyobhabhadiswa, usakwazi ukukhuluma ukuthi ukhuluma amazwi kaNkulunkulu iqiniso lakhe, usakwazi ukwenza okuhle kwenze, usakwazi ukuphilela inkosi iphilele. Masi-understand ukuthi amandla esinawo awokwenzani ngoba ungaba namandla ube isigora thola ukuthi amandla ka-useless because awamenzeli lutho uNkulunkulu, because it's not about ukwenzela uNkulunkulu, usuke uyisiza wena kahle kahle. Mawusebenza lapha emsebenzini, yes vele i-production yenza ukuthi umlungu abe nemali, but at the end of the day ubani oholayo? Uwena. Yenza ukuthi umlungu akwazi ukuthi akhule ikhampani yakhe ibhizinisi, kodwa bani ogcina ezuzile futhi nodingayo usizo, nodingayo ukuthi iy'ngane zakhe zibe nemali ngoba ziya kwi-school trip, kumele ayikhokhele, kumele akhokhele umalume, kumele athenge igrosa, kumele enze. Uwena. So bantu baNkulunkulu ezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu zithi bantu phendukani. Umbuso wezulu usondele, nihlengo nesinto nibhabhadiswe ngokuphela izinto zonke sekufikile kanti ukufa kuseduzane kakhulu. Nkosi ibe nani nibusise, nazi ukuthi amandla nawo awokwenzani. Nazi ukuthi ni-understand ukuthi amandla kaNkulunkulu asibusise ngawo ukuthi sibuyisane naye, sazane naye, senze intando yakhe ukuze sithole ukuphila okuphakade. Nkosi ibe nani. Hlala nazi ukuthi khona ezinye inkundla zokuxhumana, TikTok uLehle Themba, Facebook uLehle Themba Mzobe, Instagram uLehle Themba with I am Mzobe, YouTube uLehle Themba Mzobe. uNkulunkulu yazizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Nkosi nibusise bantu zophatha. Amen.